Ngiyanibingelela abalandeli bendaba enkulu media. Ngithi angithathe ithuba namhlanje ngizodlulisa ukubonga okukhulu, ikakhulu kubhuti wendaba enkulu noma kumfana wendaba enkulu okuyena owaqhamuka nombono ukuthi sipublishe i-account number yethu noma yala ekhaya noma yami kwi-social media, ekuthenini mhlawumbe bakhona abangaba nozwelo uma bebona isimo sethu bese mhlawumbe beyasilekelela. Ngithi angizoconfirma namhlanje ukuthi ikhona iminikelo eyangena eyayihlukahlukene, iqhamuka abantu abahlukahlukene esibaziyo nesingabazi. Ngithi angizodlulisa nje ukubonga okukhulu esimeni esasibhekene naso ngaleso sikhathi noma namanje sisabhekene naso, kodwa sisafana nakuqala. Yikho ukuthi umonakalo waba mkhulu kakhulu ngoba bekuyindlu le ebiphethe yonke into nje yala ekhaya, kungaba ukudla, abantu abaningi bebelala kuyo le ndlu. So ayikho leyaphuma manje ngakho-ke iminikelo eyangena yasilekelela kakhulu ekuthenini kube khona esizolala sikudlile, nasey'nganeni kube khona izolala zikugqokile, izolala zimbathile. Ngithi angidlulise nje ukubonga kakhulu ubuntu enibenze phakathi kwaleli lasemfethweni. Ngibongela nomndeni wala ekhaya wonke, sengathi uNkulunkulu anganibusisa, anenzele izinto ezinhle. Ngabe ngiyawabala amagama manje, nibaningi kakhulu engivela kuma-reference, so kungasho